Buyani lapha. Babize bonke. Bizanani lapha futhi thephani screen, thephani screen, thephani screen, thephani screen, thephani screen, thephani screen. Thephani screen lapha, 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 thephani screen lapha. Thephani, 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 tap, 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 tap. Hayi kodwa bafethu sekulate manje, nisibone isikhathi ubani manje, kuyoshaya u-1 mos. Kuyoshaya u-1, kuyoshaya u-1, kuyoshaya u-1, kuyoshaya u-1, kuyoshaya u-1, kuyoshaya u-1 manje. 1. Kuyoshaya yena 1. Niyayibona nani inkinga. Ongakaze ayifake i-heart me ayifake. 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 Wambulazi nami ngibona lokho. Ongakaze ayifake i-heart me ayifake. Ngane zakwethu. Ongakaze ayifake i-heart me akayifake. Ongakaze ayifake i-heart me akayifake. Bafowethu thephani screen lapho, thephani screen lapho, thephani. Khuphuka lapho Lisa, khuphuka Lisa, khuphuka Lisa, khuphuka Philile, khuphuka Lisa, khuphuka Philile. Engaba ulele ngani muni wena menzi? Engaba ulele ngani? Engaba ulele ngani? Engaba ulele ngani? Khuphuka Lisa, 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 khuphuka Lisa lapho. Faka mo. Go deeper. Moderators ngikhuphuleleni amantombazane mayikhona lapho. Ababuye. Ababuye, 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 ababuye. Ababuye. Ababuye, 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 ababuye. They actually fit. Wow, that's so sweet. Even without showing. Ngane zakwethu, ngiyanicela lapha. Bafakeni, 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 bafakeni. Mzi, usunjani lapho ubuthongo? Ngixolise bafowethu, ama-viewers yebe maningi. Bengazi 700 and bani. 800, bekuya ku-800. Kwasho ukuthi i-Wi-Fi angikhokhelanga, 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 angikhokhelanga. Ngiyamangala manje umzimba lokhu ekhuluma ngathi manje uphuza amanzi. Hayibo. Lo muntu bayikhuluma lokho ngathi uphuza amanzi la kanjani manje? Hey, mangiyabheka i-Wi-Fi Nkosi yami, we angikhokhelanga. Ima ngikhokhela manje. Thephani screen lapha. Thephani screen noma siboneni kusasa. Ngibona kanjani? Sekulate vele manje ngane zakwethu. Yabo njengamanje sothola iy'kem zodwa. Njengamanje sothola iy'kem zodwa. So vele sithole nje iy'kem zodwa, sothola zodwa iy'kem. Bafethu ayikho noyedwa ongihlaba ngemanigani ithi lala kahle mzala. Hhayi nikahleni. Aningidedela ngemanigani lapho noma ifinga ngathi. Mandisa awuve i-scam. Ngithi yabona nje iy'kem zodwa egcwele la. Bathi fakana amajongo. Kuthiwa ngathi fakana amajongo. Kodwa naba nje bakhona amantombazane bafakeni. Akhona amantombazane. Bafakeni. Kanti nifunani kanti? Nifunani? Nanka amantombazane nanka. Yabo? Niyabona? Ngitshelile na amantombazane. Vulani amakhamera phela nani ngane zakwethu awu. Nenza njani kanti? Madison, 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 Madison. Unamakhamera. Andile, vula ikhamera. Precious lapho mzala wami. Bafowethu. Inawona, inawona. Mantombazane requestani. Mantombazane requestani. Hayi awekho amantombazane yabona. Umoderator angazi noma bakhona yini noma kuhamba kanjani. Kuhamba kanjani. Kuvaya kanjani. Ave niyikem, ave niyikem. Hayi mina ngiyanivuma mina. Mandisa, hayi ngiyanivuma mina apha ekemeni. Bafowethu. Ngifakeleni lapho. Ngifakeleni lapho. Sibuya, sibuya, sibuya. Ngena uvale imayikhi njalo. Ngena uvale imayikhi njalo. Hayibo. Nakhu sengijula. Bafana bafana nabo mambulazi laba, nabo mambulazi ikem. Ah, mamjiji. Yo. Bafowethu thephani screen, thephani screen, thephani screen lapha. Thephani screen, thephani screen, thephani screen, thephani screen. Thephani screen. Thephani screen. Ngicela lapho thephani screen, thephani screen, thephani screen, thephani screen. Eh, yabona iphani sigcwele sengicishe ngavala mina. Vulani amakhamera sibahle. Khosi, Phosha, Z. Vulani amakhamera. Z, vula ikhamera. Phosha, vula ikhamera. Khosi, vula ikhamera. Sibahle, vulani amakhamera. Kuyangenza ukuthi ku-late manje, nina aniboni kodwa. Hayi. Ngifuna amadoda noma kusebusuku. Kodwa sothini sobekezela. Hayi. Alright, sibahle. Bafowethu thephani screen, thephani screen, thephani screen. Sibahle. Yabona manje sekuthi angiphuze utshwala-ke manje. Kuze ngivele ngiphuze. Hi. Yebo kunjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila, vula ikhamera mzala. Ngivulile nje. Sawusave lapho. Uyayibona wena? Okay. Khosi, vula umbhobho lapho. Khosi. Alright. Yabona labantu. Khosi, vula ikhamera. Okay. Nilele nobabili ngabe niyaqoma la nibhizi nilele nobabili lapha. Okay. Akaze niqomi ngani. Hambe nolala emadodeni. Nilele nobabili lapha. Ngabe niyaqoma nihambe emadodeni. Khosi, vula ikhamera. Khosi. Okay. Bantu wenzani lapha? Ungayifaki ifiltha ngiyakutshela. Bafowethu, thephani screen phela. Ngicela nithephe screen, ngicela nithephe screen. Bengivele ngibona wethemba. Ingakho ngilinde uGosi. Ingakho ngilinda uGhosi. Ima. Ingabe wenzani? Ubusafaka iduku. Hawa. Athi sikhiphe laba abalapha abawu-2. Soqala lapho ku-Andile igama nesibongo nendawo ohlala kuyo. Size kuphilile size siyogcina le kuphosha. Uthi awa. Andile. Unombhobho. Ngi-Andile Dlamini ngihlala eSwatini. Siyabonga lapho. Iyephi voice? Hey madoda nihluphi. Philile. Philile eNkomazi. Sibongo sakho mzala wami. Mhlongo. Siyabonga. Sibahle. Ulumbhobho mzala wami. Oh sorry. NguCassandra Sibahle Makhanya eWitbank. Ngiyabonga lapho. Vala umbhobho sithembile. Sithembela kaDlamini uthola eThekwini. Khosi. Ngunomkhosi wakaMagwaza ekhaya kuse KZN but okwamanje ngiseGoma. Siyabonga lapho mzala wami. Mayani. Ulondiwe kaEndo from Newcastle. Siyabonga lapho Phosha. UPhosha M ePotchefstroom igama lakhe. Phosha M Dlamini. Isibongo sakho mzala oDlamini. Yebo. Phosha Okay M mzala wami vala Dlamini. umbhobho lapho. Nganza kwethu. Ngiyacabanga noma sekusebusuku nje. Sekusile futhi manje o12 o1. Njengoba sila singalele sonke sifuna sisingila ngisho. Sekubona ithupha zeni lapha. Nisingili na? Okay. Ubani ungavala ngumbhobho la? Alright, majonge nibazwile bakuphi? Ngifakeleni lapho ngane zakwethu lapho. Inkinga anifuni ukuthepha iscreen. Anifuni ukuthepha iscreen. Yabona khona ukuthepha iscreen anifuni. Ayifuni mina ngiyavala ayi. Ayingikhathele ngane zakwethu, ayingeke. Moderators ngifakeleni. Khuphuka lapho, khuphuka lapho sakza, khuphuka sakza, khuphuka sakza, khuphuka sakza, khuphuka sakza. Moderators. Ngithi yabona ukuthi moderator bekho. Yabona ukuthi abekho. Avele kulalwe. Ngifakeleni Thando lapho, khuphuka mzala wami. Ngifakeleni. Abana network obhuti. Ayi mina ngibona idatha liyabheda nganza ukuthi angazi why ngihlala nedatha. Idatha liyabheda. Ayabonga idatha lokuthi uma uhamba ungekho endlini. Ayabonga. Ayabonga. Hey mtho. Ayabonga. Sengishamekile ngevoice kaGhosi lapha. Ngifakeleni kanza ukuthi lapha. Hey. Ayi bafowethu. Moderators umzi ukhona. Okay. Ha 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 ha. Hey, hey, ayabonga. Hey, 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 hey. Yabona kodwa futhi umuntu uzoqoma nizoqoma nebhokela nini. Sakza. Yebo mzala kunjani? Ngiyaphila kunjani mzala wami? Hayi ngiyaphila mzala mina. Igama nesibongo nendawo ohlala kuyo lapha. Awusanele lo wakanyembe ngila eGoli eRandburg. Mzala wami usingile. Angisingile mzala. Mzala nazi intombi Nkosi yami, vula ikhamera lapho thatha umuntu wakho hambe kulate manje. Angisendele mzala ikhamera lapho. Nanso-ke mzala. Oh mzala ngize lapha kumayende mzala la eceleni kwami. Ngane zakwethu ngaphandle kwamayende lapha ngicela ukubona iy'thupha zenu lapha. Ngaphandle kwamayende, ayi bafowethu ngeke ngiyahluleka mina yo ah. Yabo ngikhulume nami nje ngicimezile manje. Aningiphinde lapha iy'thupha zenu. Mayende, athi abakubangezi thatha isoka lakho hambe kulethi manje. Uyala sasa. Awu madoda. Uyanqaba. Uthi akezi. Amukelwe. Yebo, sanibona. Kunjani mzala wami? Umkhulu Siyaphila. mzala wami hey. Igama nesibongo nendawo ohlala kuyo. Maye khona ongabamba ikho inkinga ngabamba mina ngeke ngane zakwethu. Uma uthi akekho ngiyavala. Amukelwe. Yebo, Vula ikhamera mzala. sengivulile. Igama nesibongo ejabona igama nesibongo nendawo ohlala kuyo lapha. Igama lami u-Amukele ngakwaNdlovu, ngihlala eMzingazi e-Richards Bay. Usingile. Yebo. Ey ey yabona lezi khathi angithembi nina. Yazi angithembi. Awulisa. Usingile unangaka? Ngiya-21. Unayo ingane? Cha. Ngiyabona ngitshelile. Tshelile, gcwele ingane ngalesikhathi. Gcwele ingane ngalesikhathi. Ey, zidla imali yabantu ukubhubha. Badla imali yabantu. Buye umuntu ezokhala athi hayi bo mzala lo muntu udla imali yami. Hey, sengizothini mina? Ethi angimpost. Mzamo, Mzala, kunjani? angiyaphila mzala. Igama nesibongo nendawo ohlala kuyo lapha. Hayi mzala, ukhuluma nomzamo kaLindi. KZN Newlands East. Alright mzala wami usingile. Kupho bali namandla Angisingile lapha. mzala. Yiphi into azoyifuna mzala wami? Ngizothatha nangumkhaya wami la usithembele. Ngane zakwethu ngaphandle asithembele lapha ngicela ukubona ithupha zenu. Bafowethu waningafaka abantu kanti. Uphi usithembele? Oh nanga. Ngane zakwethu ngaphandle kwa asithembele lapha ngicela ukubona iy'thupha zenu lapha. Sithembele bathi abakubangisi mzala wami. Thatha isoka lakho hambe kulate manje. Cho cho cho. Ayi uyala. Ayi ngane zakuthi ngiyahluleka mfana ayi. Maye khona engabambe ngabambe. Bani? Siphindile. Yebo, sanibonani. Kunjani mzala wami? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila Nkosi yami igama nesibongo nendawo ohlala kuyo mzala wami lapha. Usiphindile Zungu wase-Richards Bay eMzingazi ngomsebenzi ngiseThekwini. Usingile mzala wami. Yebo, ngisingile. Sithembe sithembele buya etiyeni manje. Ngoba phela umshaya ngepani. Siyompopelelani mzala wami. Vala umbhobho lapha. Wemayini sawubona. Sawubona mzala wami kunjani? Ngiyaphila lapho mzala kunjani kuwe? Ah siyaphila ngathi mzala. Mzala wasemini thina silele ngempela sizela kunjena. Wena nje uyajatuluka lapho. Ubona iy'ntombi Ngilala lapha. njani mina mzala? Ngilala njani mina? Emzala Siphuma itofu emini. kumnyama ngapha. Mm. Batshele mzala igama nesibongo indawo ohlala kuyo lapha. Solomzi lo uhlala ngapha ePerth eAustralia. Mzala wami usingile. Singile baba. Ngize lapha ngizothatha intombi yami lapha. Ithathe mzala wami. Ngicela lapha usithembele lapha. Thembele 112. Ngane zawuthi ngaphandle wasithembele lapha ngicela ukubona intombazeni lapha. Sithembele. Thatha umuntu wakho uyogibela ibhaloni uyeke indaba yamatekisi manje kulate. Amomshika. Ayi ngeke ngane zawuthi ayi ngeke bafethu ayi. Seningixolela ayi. Ayi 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 Nosipho. Nosipho. Ayi suka kahleni nina ayi nina. Nama comment. Cha yaze ngikhuluma izinto engazazi la. Uyazi mina. Okay, faka ulisa lapho. Yazi mina mase ngizela la ngikhuluma amaqiniso. Ngikhuluma imfihlo engangithi ngiyifihlile. Mase ngizela kahle. Sithe. Uyala. Hak. Uthi la lutho akezi. Cha. Animkhuphule lapho sithe azwenza njani lapha? Uphilile philile. Ulele manje philile lapha. Akabonakali sidalo. Uyangisuka. Hayi bo. Eh madoda. Hayi vala umbhobho mzala wami. Jiwelelele. Ah. Awu, ngoba eshaya network nje nawe lisa. Welisa, Sengikhona. uyaphila mzala wami. Yaphila mzala njani? Uyaphila. Uzoyibamba mzala wami mina ngiyahluleka manje. Yo. Lungile mzala soyibamba umsebenzi lo mzala. Siyabonga lapho. Lungile mzala. Sanibonani. Ninjani? Okay, sinophilile, sinosibahle, sinosithembele, sinosiphindile, sinokhosi, sinomayende. Uyangena ulindani. Okay, igama lami nguChloe uLisa. Ngizobamba nami sibone ukuthi siphelelaphi. Ngicela uvule umbhobho welindani uzi-introduce baba. Lindani, Lindani. Sanibonani njani? Sawubona Lindani unjani? Ngiyaphila. Siyaphila Nkosi yami. I hope ungenile ngoba usuyibonile intokazi ozoyikhetha. Cela uzisho igama lakho nesibongo neminyaka yakho nendawo ohlala kuyona. ULindani waNkosi Sibongo kwaNongoma useGoli ngokuhlala. Okay, sicela uthathe intokazi yakho ku-late manje, ku-late. Ayo Sithembele ngichazile la. Ayi Sithembele, angulindane eyishaya ngawe mfethu. Cela umqalaze bese ubuya ne-feedback mfethu. Ukhona kodwa-ke phakathi kwethu la, Philile Sibahle, Siphindile Khosi Mayende, othi nje cha impela hhayi uLindani. Cela ukubona iy'thupha phansi. Hhayi abakubangisi Sithembele mfethu. Hhayi ngathi ijampile Lindani mfethu, awubuye uzame futhi. Siyabonga kakhulu. Okay. Alright mzala, okay mzala, ngiyakuzwa mzala, ayikho inkinga. Cela ningifakele omunye ubhuti. Nondaba sawubona. Nondaba sawubona. Yebo, ninjani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Alright, ngicela uzisho igama nesibongo baba nendawo ohlala kuyona. No, ngubaxolele wakaZondi, ngihlala KwaMashu. Okay baba, ngiyacabanga ukuthi usungene ngoba usuyibonile intokazi ozoyikhetha. Ngiyacela ukuthi yini uyikhetheke ntombi. Oh, Sithembele ngihlaze ngimgeja. Oh, uhlezi umgeja. Yeah. Okay, no it's fine. Eh angazi uma uyabaleka noSithembele la, ngathi uyabaleka impela. Yeah, Ah, ubalekile. wow. Uyamxosha uSithembele manje la. Awu, Hayi, hayi kulungile. Usale kahle. kulungile ayikho inkinga mfowethu siyabonga. Okay, ngiyabonga. Ngicela ningikhuphulele uma kuthi uSithembele usephumile, ngicela ningikhuphulele enye intokazi, ngiyacela. Ngicela ningifakele enye intokazi esikhaleni sikaSithembele uma kuthi usephumile. Iy'nsizwa ziya-request-a kodwa. Anisathephi ne-screen-ke, ngicela nithephe i-screen bakithi, nithephe i-screen. Ngicela nithephe i-screen nje, thephe i-screen ku-late manje. Sawubona Andile, Unjani? siyaphila sisi unjani? Ngiyaphila nami. Cela uvule ikhamera yakho. Okay. Okay, siyabonga. Alright. Igama nesibongo ne-location yakho. Ngingu-Andile Dlamini from Eswatini. Oh, uphume kanjani ekuqaleni ngoba kade ukhona? Okay, ngicela uvale imic yakho ke. Alright. Andile, Andile, kunomsindo lapho kuwena, kunomsindo ongena nawo. Akusiko Eh la. kun ye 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 ye. Okay, ngicela ungivalela ke. Azwifa, Sure. ngicela ungivalele lo msindo baba. Okay, bafo. Bongo nendawo ohlala kuyona. Ndo sorry, ngihlala ngisebenza la niba la eMiddelburg ngomsebenzi. Mara ngibuye Limpopo. Cela uvule ikhamera baba. Cela uthephe i-screen lapho uvule ikhamera yakho bese uyayisave. Siyabonga. Okay. Alright. Sineyintokazi lana ngicela ukhethe baba, ngicela ukhethe ku-late manje. Cela nithephe i-screen, cela nithephe i-screen bakithi. Ya ngifuna Andile. Andile. Oh, okay. Ukhona othi hayi impela u-Azwifa akayishaye ngaye. Cela ukubona iy'thupha. Cela ukubona iy'thupha Khosi. Ukhosi uthini? Ukhosi ufrizile lapha Khosi uthini wena? Okay. Alright. Andielria. Ayi sorry baba, sicela ubuye uzame futhi next time ne. Siyabonga kakhulu. Okay, bafo. Siyabonga. Cela ningifakele enye insizwa Nkosi yami. Cela ningifakele enye insizwa. Cela ningithaphele i-screen, ningithaphele i-screen, ama-ice cream mayisakhona ngicela ningifakele. Ngaze sishaya umzala bakithi, ngaze sishaya umzala. Cela ningithaphele i-screen, ningithaphele i-screen, ningithaphele i-screen. Cela ningikhuphulele oyi-one. Akabuye umzala etiyeni, it's okay. Akabuye umzala, akabuye umzala, akabuye. Ngicela ningifakele owesilisa, ngicela ningifakele owesilisa. Ngicela ningifakela owesilisa. Ayisekho insizwa la ekhaya. Ayibo, nazi iy'nsizwa zingaveli, nazi iy'nsizwa y'ngaveli. Philile, bakhala ngekhamera yakho la ukuthi awubonakali, bafuna ukukubona. Usewucimile ugesi? Okay. Ngicela ningifakele insizwa eyodwa, ngicela ningifakele insizwa eyodwa. Oh, umzali usetiyeni shuthi sizolinda. Okay. Oh, hhayi, ayikho-ke inkinga. Ngicela silinde kancane umzala usaya etiyeni. Cela silinde kancane. Hhayi, sekuzwakele mzala, ayikho inkinga, ayikho inkinga mzi. Sizolinda umzala abuye, my ladies. Eyakulalwa la ekhaya, sekuya-cross night. Sizomlinda umzala. Hhayi, ngicela nimyekeni uphilile bakithi Nkosi yami, ngicela nimyeke phansi manje Nkosi yami, ngiyacela bandla. Ngicela nimyeke Nkosi yami. Shuthi sizoqala amaculo-ke manje. Ngicela nimyeke uphilile bandla, ngiyacela Nkosi yami. Ngicela nje niphume kuyena. Ngicela niphume kumzala wami. Ngicela niphume nje kumzala, please bandla. Ngithanda ngomzala wami. Habe, angifuni ngomzala bami nje abala. Angifuni nje umuntu ozokhuluma ngomzala bami. Ngicela nje bayekeni. Hhayi, somlinda nje mzala, ungasabi, sikulindile. Ngithe phumani kuphilile, phumani nje kuyena, phumani ngempela bakithi, phumani kuyena. U-right la khona, phumani kuyena. Vele ngasinda ngehlisa. Oh no, it's fine. Nangu umzali ebuye, ungavala i-mic. Mzala, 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 mzala. Sezosikhuphulela insizwa. Cela niphumeni bakithi kulaba bantu bamshe mabala. Cela nibayeke phansi bandla. Cela nibayeke phansi bandla, please. Cela niphume nje kubona bakithi. Ninomona. Umzala sizomlinda, sizomlinda umzala ukuze kungene insizwa la izokhetha. Hhayi sibhakile nje, sibhakile ma ladies, sibhakile. Hhayi sihlale sipake kanje nje masingozelanga masingahonqanga nje. Sizohlala kanje. Awu Nkosi ngiphile. Nkosi ngiphile. Nkosi ngiphile. Yes. Sawubona bhuti unjani? Ibu. Unjani bhuti? Ngiyaphila njani? Siyaphila, sicela uvule ikhamera baba. Ngiyaphila kunjani? Sicela uvule ikhamera. Ngiyaphila njani ne? Siyaphila baba, sicela uvule ikhamera. Alright, alright. Ya ngivulile. Asikuboni baba, asikuboni. Sicela uthephe i-screen bese uvula ikhamera bese uyasave. Njani? Thepha i-screen sakho kune button lapho leli Eh, lekhamera bese uyasave yebo-ke. Nakho-ke. Njani? Siyaphila. Sicela uzisho igama nesibongo nala uhlala khona. Nkosingiphile, sicela usho igama nesibongo. Igama Yebo. nesibongo Ya. nendawo ohlala kuyona. Nkosingiphile. Eyi mzala ngeke, sinenkinga entsha-ke manje la. Nkosingiphile uyangizwa? Hhayi bo nkabi yami angikuzwa mina, angikuzwa. Cela nimehlise mzala ngeke akakhulumi. Yebo. Mehliseni mzala. Hhayi ngeke. Ninjani ninjani njani? Kade sivuma Nkosingiphile sithi siyaphila, sicela uzisho Yebo. igama nesibongo. Nkosingiphile lo Nkosingiphile Harris from eMpumalanga eNkomazi Okay baba. wakamnisi Uze ngo sibongo. okay, uze Ya. ngobani la? Ngize nayo intokazi u-Andile. Kwandila. Okay. Ukhona othi hhayi abambangiswa Andile. Cela ubone iy'thupha. Alright. Hhayi-ke thatha iy'nto zakho Nkosingiphile. Andile uthini? Hhayi uyakuchitha mfowethu, uyakuchitha ubuye uzame futhi ne. Alright, alright. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Mzala ngicela ningifakele omunye. Ngicela ningifakela omunye. Ngicela nithephe i-screen, ngicela nithephe i-screen. Nithephe i-screen, nithephe i-screen, nithephe i-screen. Ngicela ukubona ama-hearts lapho, ngicela ukubona ama-hearts, ngicela ukubona ama-hearts. Nithi nithi ni-comment ngicela ama-hearts. Awasekho ama-ice cream kamzala. Akasekho nosisha ngama ice cream kamzala. Hawu, awu, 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 awu. Cela nithephe i-screen, thephe i-screen, thephe i-screen. Cela ungikhuphulele mzala oyi-one. Cela ungikhuphulela oyi-one mzala. Siyamthola mzala. Cela nithephe i-screen, thephe i-screen nje, just nithephe i-screen. Cela nithephe i-screen. Mzala. Siyalithola ijongo elilodwa. Siyalithola ijongo kodwa siyalithola noma awasekho amajongo. Ngathi sengibona osisi kakhulu manje la kuma-comments. Mzala, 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 mzala. Mzala, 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 mzala. Okay, usephumile, uphilile. Ngisacela ningifakela intokazi nejongo elilodwa. Ngicela ni-request majongo bakithi, ngicela ni-request. Anilali majongo, anilali ngiyanazi. Manzimase, Thabo, nibahle. Manzimase, Yebo. Sawubona njani? Ngiyaphila mzala, unjani? Siyaphila mzala. Cela uzisho igama nesibongo mzala nendawo ohlala kuyona. Thando Ruhle Sikhakhane la eGoli eKagiso. Okay, ngiyabonga mzala, ngicela ungivale ilokhuzane yakho, i-mic yakho. Sawubona Mvelase. Okay, wahamba uMvelase. Okay, sawubona Siboniso. Siboniso Mbatha. Siboniso Mbatha, sawubona. Sawubona Siboniso Yebo, Mbatha. sawubona. Sawubona baba, unjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Cela uzisho igama nesibongo nendawo ohlala kuyona. Ngithaba mina ngwakandaba. Ngihlala la ePitoli. Angizwanga baba, ngicela uphinde futhi. Ngithaba ngwakandaba ngihlala la ePitoli. Okay, ngicela uvule ikhamera yakho. Ikhamera. Yes, ngicela uthephe iscreen sakho kwikhamera uyivule bese uyasave ukuze sizokwazi ukubona. Nakho-ke. Ngibona. Asikuboni ku-dark. Sondela baba. Ikhamera asikuboni. Sondela kwikhamera sikuboni. Ngizama ukusondela. Nazo-ke, nazo-ke. Phinda futhi asikuboni. Oh. Nazo-ke. Hhayi, musukumuvisa ikhamera. Okay, nazo-ke. Okay. Ngiyabonakala. Yeah, seku-right, seku-right. Alright, siney'ntokazi la. Ngiyacabanga ukuthi ukhuphuke ngoba usuwazi ukuthi uzothatha muphi uma yi-sweetheart. Nayi iphaneli mfowethu, nabo abantu besifazane. Khetha mfowethu, ku-late. Ngize ngangidala lapha ezansi. Khosi. Okay, abathi abambangisi ukhosi, ngicela ukubona iy'thupha. Alright. Khosi, thatha umuntu wakho ku-late manje mfowethu. Oh, Ah, ubuye uzame isiboniso, siyabonga kakhulu. alright, sister. Thank you. Asambe mzala, asambe mzala, asambe mzala, asambe mzala. Sifake omunye mzala, sifake omunye mzala. Ngicela nithephe iscreen, ngicela nithephe iscreen. Ngiyacela nithephe iscreen Nkosi yami. Ngicela nithephe iscreen. Ngicela nithephe iscreen. Awasekho amajongo. Okay. Phumla. Okay, uhambile. Ngicela ijongo, ngicela ijongo, requestani majongo, requestani majongo. Sawubona Khoboni, indaba ezitha unjani? Khoboni indaba ezitha, sawubona. Sawubona njani? Kuhle kunjani? Siyaphila. Ngicela uzisho igama nesibongo nendawo ohlala kuyona. Igama nesibongo nendawo ohlala kuyona. Mongezi ngihlale eWestern Cape. Oh, okay. Ngicela ungivalele lo msindo baba. Ndihlele ebumnyameni la. Kuzomele request ikhamera baba ukuze sikubone. Cela uthephe iscreen baba bese uvula ikhamera. Hayi usehambile, okay. Mzala ngicela ungifakele omunye elinye ijongo. Cela nithephe iscreen, cela nithephe iscreen. Cela nithephe iscreen. Cela ungifakele elinye ijongo mzala. Cela ungifakele elinye ijongo mzala. Amajongo awasekho yini la? Nawa amajongo ngiwabona egcwele la kuma-comment awa-request. Cela ungifakele ijongo mzala. Awasekho amajongo, asisenawo amajongo. Ngicela ni-request-e majongo, ngicela ni-request-e majongo, siyacela bandla. Usibahla wavele wayetiyeni. Sibahle ayasiye etiyeni mama Masila. Majongo ngicela ni-request, ngicela ni-request, ngicela ni-request. Ngicela ni-request majongo. Hayibo, hayibo, hayibo. Taphani screen, taphani screen, taphani screen, taphani screen. Ngicela nithephe i-screen ngoba umzala anifuni ukumnikeza ama-ice cream. Ngicela niyeke ukukhomenta, ngifake ama-ice cream kamzala nkosi yami ngiyacela bandla. Ngicela nithephe i-screen ningayeki. Hawu amajongo shuthi asisenawo la majongo. Hhayi mzala, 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 mzala. Amajongo awasa-request. Hayibo, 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 hayibo. Awasekho amajongo. Ngicela nihlukane noSibahle phansi kuma-comment. Ngicela nihlukane noSibahle phansi bandla. Ngicela nje nimyekeni bandla. Udali, nimyekeni nje bandla. Ngicela niphume kuyena. Ngicela nithephe i-screen, ngicela nithephe i-screen, ngicela nithephe i-screen. Ngiyacela bandla nithephe i-screen. Ngicela nithephe i-screen, nithephe i-screen. Okay, sawubona Stherebula. Ngiyaphila njani? Siyaphila. Cela uzisho igama nesibongo nendawo ohlala kuyona. Ngisithembiso Mthunywa from Nelspruit, Okay Mpumalanga. baba. All right. Nayi panel baba. Ngicela ukuthi ukhethe umuntu oze ngaye. Ngize Andile. Hayi othi nje cha impela akamphazamisi u-Andile akam. Cela ukubona iy'thupha. Andile thatha ithemba lakho ku-late manje. Hhayi Stherebula phinde uzame futhi. Shaya ngepani impela nje u-Andile hhayi akudlali Ngiyakhala ney'ngane. ipani. Hhayi liyakhala leli pani lelo uzomskema. Mzala ngicela ungifakele omunye, ngicela ungifakele omunye. Aya-request athi amajongo aya-request-a mzala, athi aya-request amajongo. Ngicela ngicela nifake ama-hearts, ngicela nifake ama-hearts, ngicela nithephe i-screen, thephani i-screen, thephani i-screen. Ngicela nithepheni i-screen, ngicela nithephe i-screen. Ngicela nihlukane no please bandla. Mzala, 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 mzala. Thank you. Phakeme, sawubona. Sawubona Phakeme, unjani? Ngiyaphila kunjani sisi? Siyaphila baba. Ngicela uzisho igama nesibongo nendawo osuka kuyo. Uphakeme mfethu, uphakeme mthetho. Usuka kuphi? Endaweni yase-KZN. So e-KZN mfethu. Kuphi ne-KZN baba? KZN. Esidenga mama. Oh, okay, siyabonga. Ukhuphuke la usuyibonile intokazi ozoyikhetha baba. Thatha ithemba lakho ku-late manje. Ya mfethu. Awu ubani umami ma manzima Buka kahle. Manzimase. Oh, ake othi uManzimase akamphazamisi. Sacela bangitshenge nezithupha. Iy'thupha, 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 bathi nje abamphazamisi. Andile. Okay. Manzimasa thatha ithemba lakho ku-late manje mzala. Awumcheck-e mzala, mcheck-e mzala, mcheck-e mzala. Cela nithephe i-screen, cela nithephe i-screen, cela nithephe i-screen. UManzimasa samcheck-a uphakeme. Cela nithephe i-screen, cela nithephe i-screen ngoba umzala anisamfuni ukumnikeza ama-ice cream akhe. Cela nithephe i-screen-ke okungcono-ke ke manje. Ukuze at least-ke sibe half of igoli kamzala. Please bandla. Manzimase. Hawu, ncese phakeme. Ncese mfowethu. Ncese uphinde uzame futhi. Ngicela ungifakele mzala omunye. Awa request amajongo bakwethu, awa request amajongo, awa request amajongo, awa request amajongo. Awa request amajongo. Athini amajongo la kuma-comments? Ngicela akhuphuke amajongo, ngicela kukhuphuke amajongo a-request. Ku-late manje. 1:45 manje. Amajongo aphi? Okay, small dog. Small dog. Small dog. Sawubona we small dog. Hayi uvele wakhetha ukuzingenela thule. Small dog, sawubona. Sawubona small dog. Yebo, kunjani? Siyaphila njani baba? Sawubona small dog. Yebo, kunjani ma? Siyaphila baba. Ngicela uzisho igama nesibongo nendawo osuka kuyo. Uxolani ngihlala eTsakani. Ngicela uvule ikhamera ke baba. Okay. Ngicela niyeke uSiphindile Zungu bakithi, ngicela nimyeke manje, ngicela nimyeke ngihlala naye phansi. Oh, okay. Ngiyacabanga baba ukhuphuke beza kwi-panel ngoba usuyibonile intokazi ofisa ukuyithatha. Cela ukhethe-ke baba. Yebo, bengicela uSibahle anginike ithuba. Sibahle akunike ithuba. Othi akamphazamise uSibahle, ngicela ukubona izithupha phansi. Ngicela ukubona iy'thupha, ngicela ukubona iy'thupha, Khosi. Ngicela ukubona iy'thupha, Andile. Ngabona isithupha esisodwa sikaMayende la, othi othi akambangisi uSibahle. Siphindile Khosi, Andile. Khosi, Siphindile. Angiyiboni iy'thupha zenu. Khosi, sekushoda wena. Okay, ngazi ukuthi ushawa i-network uKhosi. Okay, Sibahle. Nayi insizwa ishaya ngayo mfowethu. Phinde uzame small dog mfethu. Ayikabi. Siyabonga. Thank you. Cela ungifakele omunye mzala. Ngifake elinye ijongo. U-Andile uyaphi? Uyo-check i-profile ngaliya. Wenzani Andile manje? Mzala ngicela ungifakele, ngicela ungifakele ijongo, ngicela ungifakele ijongo. Ngicela nithephe i-screen bandla, ngicela nithephe i-screen, ngicela nithephe i-screen. Ngicela nithephe i-screen. Sawubona Ndlondlo. Itha itha kunjani bhuti? Ukhuluma noChloe Lisa ngumuntu wesifazane mina. Oh, alright, sorry, sorry, sorry. Sawubona njani baba? Hayi akufani mfethu. Siyaphila. Cela uzisho igama nesibongo nendawo osuka kuyo. Ubongani from Witbank bro. Siyabonga. Cela uvule ikhamera yakhe. Ish kumnyama la ngikhona yazi. Eyi, kodwa fanele uyivulile ikhamera kodwa ke. Cela ningifakele omunye mzala. Ngicela ningifakele omunye. Oh, the mighty, ayi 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 ayi, ngathi ngingena nabakholwayo-ke manje la, isikhathi samanje. The mighty, the mighty heart. Sawubona bhuti, njani? Mzala, yaphila phila mzala, kunjani? Siyaphila kakhulu mzala. Cela uzisho igama nesibongo nendawo ohlala kuyona. Phambi kokuthi uzisho igama chaza, last time ngiphume no Precious, wagcina nje ngoku-exchange number, then from there wavele wathula ngibebe kumbe yini. So ngivile Wathula. futhi ekhaya sengisingile. Yeah, uve nje sagcina ngoku-exchange amanamba, uma ngimtext akusakhulumi. Ngazi kumbe Oh, okay. Ayikho inkinga. Ayi, ngicela ukuthi uvule ikhamera ke kodwa. Hayi, Ngicela uthephe. Sibongo ngiseMpumalanga. Oh, okay. Ngicela uthephe iscreen sakho ke bese uvula ikhamera. Okay. Angazi nginika imali vele mara bese ngiyivulile. Isivulekile kodwa awubonakali. Oh, okay. Siyabonga. Ngiyavela mzala. Ya, uyavela mzala, uyavela. Okay. Nayi iphaneli mzala, nayi iphaneli mzala. Thatha umuntu wakho ku-late manje. Angizwa mzala. Thatha umuntu wakho mzala, ku-late manje. Ubani ukhetha bani manje la? Ngicela u-Andile. Ayi, othi akambangisi u-Andile, ngicela baphakamise baphakamise iy'thupha phansi baziyise phansi. Ayi Andile, thatha umuntu wakho ku-late manje. Ngi-check-e mfethu. Ngicela nithephe iscreen, ngicela nithephe iscreen, angisaboni nithephe iscreen manje, angisaboni nithephe iscreen bandla. Ngicela nithephe iscreen. Awu, ncese mighty the mighty, ncese mfowethu, buye uzame futhi. Siyabonga. Mzala, ungifakele omunye mfowethu. Cela ungifakela omunye mzala. Cela nithephe iscreen, nithephe iscreen. Cela uthephe iscreen. Sawubona Mehlo Music. Sawubona dadewethu, kunjani? Siyaphila njani? Ya, siyaphila dadewethu, akufani. Okay, ngicela uzisho igama nesibongo nendawo ohlala kuyona. Uzamani wangobese ngise-Waterloo. Okay. Hhayi mfowethu ku-late kakhulu manje mfowethu, ku-late kakhulu. Thatha nje iy'nto zakho mfowethu zokuhleka uvele uhambe nazo. Phaneli naye mfowethu. Ngize la eceleni kwami uSibahle. Oh, uze ngoSibahle. Hhayi Sibahle mfowethu, bakhona abathi nje cha impela bamphazamisa uSibahle. Ngicela ukubona ngey'thupha phansi. Angisiboni isithupha sakho Andile. Khosi, Andile, angiyiboni iy'thupha zenu. Alright. Sibahle, over to you mama. Usaqalaza mfethu, usaqalaza. Umnikeze ithuba. Cela nithephe iscreen, cela nithephe iscreen. Hhayi mzala, Lwando, mzala, siyibuze iminyaka. Hhayi mzala, hhayi mzala, hhayi mzala. Ah, ubhuti uthi uhlala kuphi? Uthi uhlala eWaterloo. Ikuphi I-Black Waterloo? Bank Angiyazi. ngiseDurban. Mina ngihlala eWitbank, le distance too much. Hayi, ngiyakuzwa mama kulungile. Yeah, because like Ngibona ne-distance. ngiyasebenza Monday to Saturday. So ngi-offer Sunday. So yabo le distance izoshaya. Like Okay. Bawusho kanjalo-ke mama ayikho into engayenza. Hhayi, ayikho inkinga Mehlo Music. Siyabonga kakhulu mfowethu. Ngiyabonga. Ngiyabonga. Mzala ungiphinde futhi, ungiphinde. Ngicela nithephe i-screen bafowethu, ngicela nithephe i-screen amajongo a-request amajongo. Ngicela nithephe i-screen. Ayi Lwando, ayi uyalwa, ayi uyalwa. Ngicela ningifakele omunye mzala. Ngicela ningifakele mzala omunye. Hhayi sengizokwenza njalo Nkosi yami, sengizokwenza njalo ayikho inkinga. Ah, sawubona mkhuluwa. Sawubona mkhuluwa. Sawubona mkhuluwa. Mkhuluwa sawubona. Ngikhona ngikhona mama. Wemzala, uright? Ngiyaphila unjani? Siyaphila wemzala. Sicela uzisho igama nesibongo nendawo osuka kuyona. Okay, igama lami nguNkosikhona isibongo kwaMbhiyozo. Ngise-Rustenburg ngokuhlala. Ngicela uthephe i-screen sakho-ke mzala bese uvula ikhamera. Ngasibona. Khona isayini yekhamera lapho bese uyayivula bese uyaseva kuzovela. Kuyenteka. Ya, kuyenzeka. Ayisiphindile. Womisa abanye abantwana la kuma-comment ayi nge-cap yakho. Womisa abanye abantwana bayoma manje. Mzala kuyenzeka kodwa. Kuyabonakala. Hayi ayibonakali mzala ngicela khona uphawu lapho le khamera ulivule bese uyaseva. Ngicabanga ukuthi Ngicela ningifakele omunye mzala. Ngicela ningifakele omunye. Ayikhumula i-cap ngempela siphindile abanye abantwana hayi uyabomisa shame. Ngicela ungifakele omunye. Okay, nangu Thulani. Sawubona Thulani Gumede. Ngicela nithephe i-screen. Thulani Gumede, sawubona. Mzala. Sawubona mzala unjani? Ngiyaphila mzala wami, ngiyazwakala. Ngiyezwakala mzala, ngiyezwakala. Ngicela uzisho igama nesibongo Ngiyezwa. Ngicela mzala. ngisebenzele ikhamera. Thulani Gumede, ngiseGoli ngokuhlala eThokoza. Oh, okay. No, ikhamera mzala ikhona lapho kuwena. Uyayithepha nje bese uyaseva. Okay mzala, khululeka. Uhambe nje kwisayini yekhamera, angithi isuke kade i-mute bese uyayivula bese uyayiseva. Nakhuya. Nakho-ke. Yebo mzala. Asikakakuboni kodwa mzala. Nazo-ke. Fike mzala ngizovela kahle. Alright, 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 alright. Okay. Uthe ukuphi Yebo. ngokuhlala mzala? SeThokoza mzala. Okay. Nayi iphaneli mzala, nazi iy'ntokazi mzala. Khetha ubambo lwakho mzala, ku-late manje. Yebo mzala. Khetha ubambo lwakho mzala, ku-late manje. Ngize nangu Magwabeni mzala. Mazungu siphendule. Awu, okay. Abathi abambangisi uSiphindile, ngicela ukubona iy'thupha. Alright, hhayi-ke. Siphindile. Oh, buya uzame mzala. Buya uzame mzala. Buya uzame mzala, okay? Hawu mzala. Hhayi, ukushaya ngepani mzala. Ukushaya ngepani mzala. Ngicela nithephe i-screen, ngicela nithephe i-screen. Mzala, ngicela ungifakele omunye. Uzohlala usingile Siphindile, ngiyakutshela. Ngicela ungifakele mzala, okay. Sawubona Menzi. Yebo yebo ma kunjani? Sawubona mzala, unjani? Ngiphila kunjani? Siyaphila. Yebo. Ngicela uvele kahle baba, ngicela Ngimenzi uvele waka kahle. Ash Nazoke. semsebenzini. Ngicabanga sengivela kahle manje. Uyabonakala mzala, uyabonakala. Ngingumenzi waka Khumalo. Ngihlala eWitbank. Okay mzala, ngiyacabanga ukuthi urequeste ngoba sekukhona intokazi soyibonile la kwi-panel. Thatha-ke intokazi. Nangu Sibahle. Hhayi, abathi abambangisi uSibahle, ngicela ukubona ngezithupha phansi. Ufrizile ukhosi. Okay Sibahle, ngicela uthathe ithemba lakho mfethu, ku-late manje. Usaqalaza Menzi, usaqalaza. Okay. Ngicela nithephe i-screen, ngicela nithephe i-screen bomzala. Ngicela nithephe i-screen bomzala. Ngicela nithephe i-screen bomzala. Sibahle. Hawu, ncese Menzi, ncese mfowethu. Okay. Ngicela ningifakele intokazi eyodwa ngala, usephumile usisi usephumile ngala eceleni. Mzala, ngicela ungifakele intombazane nejongo. Ngicela ningifakele ijongo nentokazi la. Ngithe ngicela niphume kuSibahle bandla. Ngicela niphume kuyena. Ngicela ningifakele ijongo nentokazi la. Okay. Sawubona Lethabo. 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 Sanibonani. Yebo, sawubona. Sawubona, unjani? Ngiyaphila, njani? Siyaphila. Ngicela ungedele ijongo mzala, ngicela ungedele ijongo. Ngicela uzisho igama nesibongo. Unompumelelo Letsapo from Phoenix. Ngicela uvule ikhamera yakho ke. Bese uyangivalela lento, ungivalela i-mic. So sawubona Peaceful. Hello, kunjani? Ay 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 ay, ay. Mzala, Hello. mzala bengishoda ngejongo mzala, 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 mzala. Hello. Mzala, mzala, mzala. Hayi Peaceful, unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Igama nesibongo nendawo ohlala kuyona. Peaceful ngwakamkhonto, ngihlala eMpumalanga eNelspruit. Oh, okay. Hayi uzosathi ukhetha ke mzala ngoba ukhuphukela ukuzokhetha mzala ngithi. Yes. Yeah, hayi ke Sibahle. ayikhale mzala, ayikhale mzala. Nayi panel. Sibahle for me. Abathi abamphazamisi uSibahle, Nkosi yami, ngicela ukubona iy'thupha. Andile, angiboni noma siphezulu noma siphansi. Okay. Hhayi-ke ku-late manje Sibahle. Ncese, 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 peaceful. Thank you. Shaya ngebhandi straight. Mzala, hhayi anina-peace kuma-comment. Bomzala, hhayi anina-peace. Ayi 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 ayi. Ngicela nithephe i-screen, ngicela nithephe i-screen. Ayi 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 bafethu. Sawubona Okhalona vocalist. Hello, Okhalona sawubona njani? ngiyaphila njani? Ngiyaphila baba, ngicela uzisho igama nesibongo nendawo ohlala kuyona. Okaloli isibongo wabiyela ngiseThekwini. Ngicela uvule ikhamera ke baba. Right. Hayi wavele wavala i-mic ke. Okalona, hayi uvele wahamba mzala, ngicela ungifakele omunye. Ngicela ungifakele omunye mzala. Sawubona, sawubona Magic. Sawubona Magic. Magic. Magic sawubona. Magic sawubona. Ngibingelela sanibona. Sawubona njani? Hello, Sawubona njani? phila njani? Ngicela uzisho igama Phila nesibongo njani? nendawo ohlala kuyona siyaphila. Umandla lo zikhali sibongo la iJozi. Ngicela uvule ikhamera ke baba ukuze sikubone. Sicela uvule ikhamera ukuze sikubone. Eh kumnyama la angazi uma ngizobonakala. Hayi akufani uyavela kubona akufani. Ngiyacabanga ukuthi ukhuphuke ngoba usuzokhetha. Angicela ubusibahle lapha mama. Cela uSibahle. Okay. Sibahle ba okay. Bakhona abathi yini hhayi uSibahle impela hhayi abamphazamisi. Cela ukubona iy'thupha phansi. Siyabonga Sibahle, over to you mama. Utheni kuphi nendawo baba? NgiseJozi mama. Okay. Hhayi usaqalaza-ke ngale. Simlindeni. Usaqalaza. Simnikeze nethuba. Ngicela nithephe i-screen bomzala, ngicela nithephe i-screen, ngicela nithephe i-screen. Thepha i-screen. Sibahle, khona obuya nakho. Hawu, ncese Magic, ncese Magic, ncese ngicela ubuye uzame. Thank you mama. Siyabonga. Mzala, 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 mzala. Ngikhuphuzele elinye ijongo. Angazi ukuthi iy'ntokazi mzala zizoba la up until what time. Ngizozwa ngayo mzala, ungi-indicate-ele. Uzosho nesikhathi sokuvala mzala futhi. Ngicela nithephe i-screen, ngicela ungilethele mzala-ke. Ngicela ungilethele ijongo mzala. Sawubona Vusi. Sawubona, okay. Cela ningifakele ijongo mzala. Hhayi, ubala uthi asivali. Sawubona Sokwalisa. Sawubona Sokwalisa. Sawubona Sokwalisa. Sokwalisa sawubona. Sawubona Sokwalisa. Yebo, sanibona. Sawubona njani? Mzala ngicela ungifakele omunye. Mzala ngicela ungifakele omunye. Amajongo awa-request kodwa ngiyawabona ayaphithizela la kuma-comment. Ngicela ungifakele mzala ijongo, ngicela ungifakele ijongo, ngicela nithephe i-screen, ngicela nithephe i-screen. Sawubona Vusi. Sawubona Vusi. Yebo, Sawubona njani? ngikhona njani? Siyaphila, sikubone kahle. Ngicela uphakamise ubuso kancane sikubone. Siyabonga mzala. Cela uzisho igama nesibongo mzala nendawo ohlala kuyona. Vusimuzi Masemola ngihlala eSoshanguve PTA. Okay. Ngiyacabanga ukuthi mzala ukhuphuka ngoba sewazi ukuthi yini uzokhetha bani mzala. Nayi panel, nama ladies. Singibonile uSibahle. Ayi abathi abamphazamisa uSibahle ngicela ukubona iy'thupha. Sibahle thatha ithemba lakho ku-late manje mama, ku-late. Awu, shangepani. Phinde uzame futhi, phinde uzame futhi. Ayi Sibahle bathi ugeza ngentelezi. Mzala ngicela ungifakele omunye, ngicela ungifakele omunye. Kuthiwa Sibahle ugeza ngentelezi, kuthiwa uhamba umama othile. Mara why wenza into eso kwezinye iy'ngane? Mzala ngicela ungifakele Thembani, sawubona? Sawubona Thembani, unjani? Ngaphi njalo mama. Siyaphila wemzala. Igama nesibongo mzala nendawo ohlala kuyona. Awuthembana kwamtshalo mzala la e-Richards Bay. Alright mzala. Khuphuke ngoba usuwazi mzala usuyibonile intokazi lapha kuma-comment wa-request ngoba usubonile ukuthi uzokhetha ba mzala phezu kwabo mzala. Eish mzala, eish ngisacubuza lapha ku-Andile mzala ekhoneni. Oh, u-Andile. Hhayi abathi abambangisi u-Andile ngicela ukubona iy'thupha phansi. Hhayi-ke Thembani, thatha ithemba lakho mfowethu, ku-late manje. Awu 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 hhayi. Buye uzame Thembani mfowethu, buye uzame. Eish Hhayi buye kulungile uzame makho. mzala. Kulungile mzala, ayikho inkinga. Ngicela nithephe i-screen, ngicela nithephe i-screen, ngicela nithephe i-screen bomzala, ngicela nithephe i-screen, ngicela nithephe i-screen. Ngicela niyeke uSibahle bandla, ngicela nimyekeni bandla. Ngicela nithephe i-screen bomzala, ngicela nithephe i-screen. Ngicela nithephe i-screen. Into yabo mdolofiya enisho la kuma-comment, ngicela niyekeni bandla. Ngicela nithephe i-screen, nithephe i-screen, nithephe i-screen, nithephe i-screen. Sawubona Jamludi, Yebo, sawubona njani? ngiyaphila wena. Siyaphila mzala, sicela igama nesibongo nendawo ohlala kuyona mzala. Ukuba kancane uvule ikhamera. Khona indawo yekhamera lapho mzala uma uthepha i-screen then kuzovula bese uyayiseyiva. Awuthi ukusondela kwi-light kancane mzala, Eh? sikubone kahle. Awuthi ukusondela kwi-light mzala, sikubone kahle. Ala ekhaya kakhulu, right? Hey, okay mzala. Nazi intokazi kwiphaneli mzala. Over to you. Nkosinathi Masitengwale eNquthu. WaseNquthu mzala, okay. Ukhuphuke ngoba usuwazi mzala ukuthi yini uzokhetha bani mzala. Nazi iy'ntokazi phezu kwabo. Nje ubani lo, ubani uSibahle. Abathi abamphazamisa uSibahle, ngicela ukubona ngey'thupha phansi. Hhayi Sibahle, ushaya ngepani straight nje zisuka. Sorry mzala, sorry mzala, sorry mzala, uyozama. Siyabonga. Mzala, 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 mzala. Mzala. Niya-request amajongo kodwa, niya-request kodwa. Ngizozwa ngayo mzala uma usuthi asibashintshe sifake amajongo. Ngizozwa ngawe mzala. Mzala, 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 mzala. Sawubona Thomani? Yebo mzala. Sawubona mzala, unjani? Ngiyaphila wena. Siyaphila mzala. Awuthi ukuphakama kancane mzala, sikubone kahle. Nakhiya. Awuzisho igama nesibongo mzala nendawo ohlala kuyona. Thoman Thoman Kapelani from Limpopo, from Polokwane. Alright. Nazi intokazi mzala, ukhuphuke ngoba usuwazi mzala ukuthi uzokhetha bani phezu kwabo mzala, ku-late manje, thatha intokazi. Eish. Dideki mzala. Check-a kahle mzala. U-Andile. Abathi abamphazamisa u-Andile, ngicela ukubona iy'thupha. Andile, thatha ithemba lakho, ku-late manje. Andile. Hhayi usaku-check-a mfowethu, usaku-check-a, simnikezeni ithuba. Hawu, ncese mfowethu, ncese mfowethu, ncese mzala. Hawu, nizohlala nishimile nina. Nibashaya njengepani. Yo. Hhayi ni-strong. Mzala. Mzala ngifakela, ngifakela mzala. Ngifakela mzala, ngifakela mzala, ngifakela mzala. Sawubona anje sona. Faka omunye mzala, faka omunye mzala, faka omunye mzala, ku-late manje. Faka omunye mzala. Sawubona Siya. Sawubona Siya noXaka, wavele wangena etiyeni ngena nje. Siya. Hello Siya. Siya sawubona. Sawubona Siya. Siya sawubona. Okay, mzala. Sizenjani manje? Amajongo, amajongo, amajongo ayaviva kodwa. Ngicela ungifakele mzala. Sawubona SK. Yebo, sanibona njani? Siyaphila mzala, unjani? Ngiyaphila. Siyaphila. Ngicela uzisho igama nesibongo nendawo ohlala kuyona. Sikhumbuzo Ahlophe, ngihlala e-KZN Newland West. Oh, okay. Hhayi-ke, ayikho inkinga, nazi iy'ntokazi ezikhona njengamanje. Nakho-ke, ikhamera yakho uyayivula sikubone. Ngize ngo Let's Up. Oh, okay. Abathi abambangisi uLetsapo, ngicela baphakamise izithupha beziyise phansi. Letsapo, nalo ubambo lwakho selufikile. Uthi usakuqalaza SK, uthi usakubuka. Wamnikeza ithuba uLetsapo aku-check-e kahle. All right mzala. Cela nithephe i-screen bomzala, cela nithephe i-screen bomzala, cela nithephe i-screen. Letsapo, hhayi SK buya uzame baba, buya uzame. All right mzala. Kulungile mzala. Mzala, ngibona uJerry la. Sifaka amajongo noma siyaqhubeka ney'ntokazi. Ngifuna ukuzwa ngawe mzala, ngicela ungibhalele. Sawubona Jerry. Yebo, sawubona baba. Sawubona mzala, unjani? Ngiyaphila mzala, kunjani? Siyaphila mzala. Ngicela ungifakele intokazi eyi-one mzala, ngicela ungifakele intokazi eyi-one ngoba sekuhambe oyi-one. Ngicela uzisho igama nesibongo nendawo ohlala kuyona. NguJerry ngwaDebe, ngihlala eScott. Sicela uvule ikhamera baba, isivulekile but sicela ukubona ukukubona. Mina ngisetruckini kumnyama wazi. Awukhoni uvula i-light sikubone. I-light ayisebenzi. Ah, sokubona kanjani kodwa? Soshaya nge-scam yabo sikhathini manje. Ya. Awuphinde uzame mzala, awuphinde uzame mzala. Okay mzala. All right. Mzala senze njani? Mzala, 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 mzala. Mzala senze njani? Cela ukubona amajongo la mzala, cela ukubona amajongo, abantu bafuna amajongo manje, bafuna amajongo mzala. Sibanikeza i-chance yokugcina mzala ngoba phela kushoda ijongo la nowesifazane. Siyabonga mzala. Cela nithephe i-screen sikamzala, ngicela nithephe i-screen, ngicela nithephe i-screen, ngicela nithephe i-screen. Mzala, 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 mzala. Mzala, khuphuka lapho Derek, khuphuka lapho Derek, khuphuka lapho Derek, siyabonga. Siyaqhubeka mzala naba, okay. Cela ungifakele enye intokazi futhi mzala. Bese ungifakele nejongo. Okay, sawubona Mabiyela. Sawubona Mabiyela. Mabiyela, sawubona. Yebo, sawubona njani? Siyaphila. Cela igama nesibongo nendawo ohlala kuyona. Okay. Gama uBusi Biyela. Hello. Yebo, uBusi wakaBiyela kuphi nendawo? Emkhuze. Okay, siyabonga. Okay. Cela uvale i-mic yakho ke. Okay. Mzala ngicela ungifakele ijongo ke. Thank you. Ngicela ungifakele ijongo mzala. Sawubona Mpendulo. Mpendulo sawubona. Njani? Siyaphila njani mzala? Sikhona. Siyaphila. Ngicela uzisho igama nesibongo nendawo osuka kuyona. Mpendulo waDube Mtuba. Besicela uvule ikhamera ke mzala. Siyabonga mzala. Ngiyacabanga ukuthi ukhuphuke ngoba usuwazi mzala ukuthi uzokhetha bani. Ayikhale-ke impendulo. Impela impela. Nayi Bengicela iphaneli mzala. oh bengicela ukukhetha naye intombi esanda kungena lapha noMabiyela. Umzala uthe ukiphi kiphi indawo? Zemtuba. Oh, okay. Alright. Abathi abamphazamisi uMabiyela ngicela baphakamise iy'thupha baziyise phansi. Siyabonga. Hhayi Mabiyela, thatha ithemba lakho ku-late manje. Uma kuwukuthi usamqalaza, umqalaze. Hamba umqalaza ngaleya. Uma kuwukuthi uzoshima kuze ube nini Mabiyela? Uyam-check-a, uyamqalaza? Mabiyela siyivula i-mic uthi isithupha phezulu or phansi? Ah, congratulations Mpendulo, congratulations bafo. Mzala. Lalela-ke into ofuna ukuyenza Mabiyela, hamba ushiye inamba yakho ngale kuMpendulo ebese uyamfollowa. Sifuna ukuthi nishade nina, sonishadisa nina. Sharp mzala. Cela nifollowishane-ke ngaleya. Awu, congratulations Mpendulo, Mabiyela. Congratulations. Cela nihambe niyofollowishana ngaleyana-ke nishiyelane iy'namba. Mabiyela hamba uyishiye inamba manje, musukuhleka hamba uyishiye manje inamba ngaleya. Ufaka inamba yakho Mpendulo, ushiya inamba yakho uyamfollowa bese nixoxa ngale ngasese. Alright. Masukwenzile lokho bese bese uyasazisa-ke. Manje Mana mina kanjalo mana Mpendulo, uqa mana kuye mina. uMabiyela akakusendele inamba. Oh, alright. So isendile Mabiyela mama. sicela ungadlali ngoMpendulo. Mabiyela. Ngicela akufanele avule ikhamera, sorry avule i-mic yakhe. Mabiyela seku-right? Suyishiyile inamba? Hhayi-ke ziyakhala-ke Mpendulo, suyitholile ngale? Oh, athi ngiyobuka ngapha. I-check-e mzala. Oh, mana ngiyobuka. Mana ucheck kanjani phela manje? Hamba mzala ufike uthephe ilokhuzane yakhe, thephe ilokhuzane yakhe. Thephe i-screen sakhe mzala. Sizovela Oh, yeah. oh, mana kumele oh my. Hhayi uma bedlala bazodlala bodwa ngaleya. Bona hhayi singene lapho thina. Uma bezidlalela bayozidlalela bona ngale. Ku-right, ku-right mzala. Usekushiyelile mzala. Ku-right ngenhliziyo ewashi emabiyela, ngenhliziyo ewashi ungangishiyi mama. Mabiyela-ke usevele wayitiyeniki. Hhayi mhlawumbe kodwa uqonda busy ngayo. Kodwa inamba uyishiyile. Hhayi ayingenile mzala ngiyayibona impela. Hhayi-ke Mabiyela sicela ungadlali ngoMpendulo, asidlali la. Sukuhleka la, sidlali la, sidlali la. Wayamkhetha ngempela uMpendulo, isithupha phezulu noma phansi, uthini? Nazo-ke, akuhlekwa asidlali la, siyashadisa la, asidlali la. Kulungile-ke Mpendulo, usengowakho Mabiyela, siyabonga kakhulu ne. Hhayi bonga mina, bonga mina, ubambo lwami lolu. Shabhu mzala wami, siyobona ngomshado. Impela ngizonimema nonke. Kulungile mzala wami, ayikho inkinga, siyabonga kakhulu. Yebo. Okay, ubakhiphe mzala seku-right. Cela ungifakela intokazi nejongo mzala, ufake abesifazane abawu-two nejongo elilodwa mzala. Cela nithephe i-screen. Cela nithephe i-screen. Mzala ngicela ungikhiphele uMabiyela noMpendulo ngoba sebeshadile. Cela ungivalele i-mic lapho Mpendulo. Mzala, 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 mzala. UMabiyela noMpendulo. Mzala, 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 ngishoda ngabesifazane manje abawu-3 nejongo. Akasekho uSibahle mzala, please, please mzala. Mzala, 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 ngicela hhayi mzala ngeke mzala usulele yini? Mzala uma kuwukuthi sifake amajongo mzala ngicela ungikhuphulele amajongo-ke mzala please. Siyabonga. Cela amajongo mzala, bayakhala amajongo mzala, ngicela ungikhuphulele amajongo mzala, ngicela ungikhuphulele. Siyabonga. Cela nithephe i-screen, cela nithephe i-screen, nithephe i-screen, nithephe i-screen. Ngicela nithephe i-screen, ngicela nithephe i-screen. Abangene, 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 kade befuna ukungena, abangene, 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 abangene omzala. Ngicela nivale ama-mic maningena, ngicela nivale ama-mic. Ngicela nivale ama-mic maningena, ngicela nivale ama-mic. Senzo, ngicela uvale i-mic. Siyabonga. Masco, ngicela uvale i-mic. Thank you. Ngishoda ngejongo elilodwa mzala. Ngishoda ngawu-2 mzala, ngishoda ngawu-2 amajongo. Okay, nangu uNsizwa engena. Cela ngivalele i-mic uma ingena uNsizwa. Cela ngivalele i-mic Nsizwa. Nakho-ke mzala ngishoda Ngishoda ngamajongo awu-2 mzala. Ngishoda ngamajongo awu-2 mzala bese iyagcwala iphaneli. Khuphuka lapho Mdukuzini, khuphuka khuphuka kulungile. Siyawabonga lawo ma-rose, siyawabonga lawo ma-rose. Ngicela nifake nama-ice cream uma kungenzeka, ngiyanicela bakithi. Ngiyanicela. Awu khuphuka lapho X. Khuphuka lapho X ungabusayeka, ungabusayeka, ungabusayeka Rams. Faka lawo ma-ice cream. Okay, ngicela uvale i-mic yakho Thabiso. Ngiyabonga. Sipho, sawubona. Okay. Cela uqala laphana kuNsizwa azisho igama nesibongo nendawo ahlala kuyo. Oh, okay. Ngicela ungivalele i-mic ke Nsizwa. Ngicela ukulandela ngoSipho. Mzala. Mzala mfowethu kuhamba kanjani? Kuhle kunjani mzala? Siyaphila mzala, ngicela igama nesibongo mzala nendawo kuyona. Okay, nguSipho lapha eCape Town eLitha Park mzala. Siyabonga mzala, ngicela uvale i-mic yakho ke. I hope my ladies niya requesta, ni requestele ukungena nizobona amajongo. Cela ukuza lapho kuDerek. Yebo, sawubona sisi. Sawubona mzala unjani? Ngiyaphila mzala, ngizwa kuwe. Siyaphila mzala, ngicela igama nesibongo nendawo osuka kuyona. uDerek Ramos eRichards Bay. Siyabonga mzala, ngicela uvale i-mic. Mdolomba waseNingizimu. Mzala unjani? Siyaphila mzala unjani? Ngiyaphila, uThamsanqa Myeni eMpangeni eNgwelezane. Siyabonga kakhulu Mdolomba. Sicela ukuza Mehlo Music. Dadewethu uyaphila. Hayi mzala ngiyabona ubuyile mzala ubuye hayi ubuyile mzala ngenkulu amandla obuye ngawo mzala. Hayi kuyazanywa mzala kothiwani gama nesibongo mzala eyi Hayi gama kuyenzeka. nesibongo. Nendawo ohlala kuyona. Ya uZamani wakwaNgobese lo. Ngila eBlackburn eWaterloo eKZN. Ngiyabonga mzala. Ngiyabonga mzala. Langa Sandile sawubona. Njani mzala? Siyaphila mzala njani? Ngikhona ngikhona. Usandile lo wakalanga ngisasikhotha ngokuhlala ngokusebenza ngiseThekwini. Hayi kulungile mzala, ayikho inkinga mzala. Hlala kanjalo ke mzala, ungivalele i-mic. Alright. Mzala ngicela ungikhuphulele intokazi eyodwa mzala. Hayi amajongo ayathembisa la mzala, hayi ayathembisa impela. Uyayizwa ne-energy mzala la, energy la, hayi wonke umuntu une-energy la mzala. Ngicela ungikhuphulele intokazi eyodwa mzala. Cela ungikhulele intokazi eyodwa mzala eyithembayo mzala kulamajongo. Awuyayinhle iphaneli amajongo bakwethu, amajongo hhayi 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 hhayi. Hhayi amajongo la, mase kungena amajongo ngempela-ke manje. Kuthiwa sulani amehlo, niwabuke kahle la majongo lawa. Sawubona Sithembiso Nene. Eningizimu. Yebo. Sawubona Sithembiso, njani? Hhayi mzala, hhayi mzala, hhayi mzala, hhayi mzala. Ngiyaphila njani? Siyaphila mzala, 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 mzala. Fanele kukhuphuke intokazi la mzala, mzala. Alright. Sithembiso, igama nesibongo. Siyaphila. Sithembiso ngakanene ngiseGoli. Alright, siya okay. Siyabonga, ngicela uvale i-mic. Mzala. Yebo. Hhayi mzala, hhayi mzala, hhayi mzala, hhayi mzala, hhayi mzala. Sawubona Siya. Sawubona Siya. Sanibona, kunjani? Siyaphila njani? Ah, ngiyaphila sisi wami. Alright. Cela igama nesibongo nendawo ohlala kuyona. Igama nguSiyanda wakwaNoxaba. Ngihlala eVerulam eKhonobi. Uhlale eKhonobia. Okay. Cela ungivalele i-mic yakho-ke. Hhayi mzala, hhayi mzala, uyangisabothasha mzala. Mzala fanele kukhuphuke intokazi mzala la. Uyangisabothasha mzala, khipha oyi-one. Nazo-ke. Ngicela kukhuphuke intokazi mzala, ngicela kukhuphuke intokazi mzala. Ngicela kukhuphuke intokazi. Angiboni kahle. Ngicela kukhuphuke intokazi mzala, ngicela ungilethele intokazi mzala. Yaphithizela la kuma-comment. Ngicela kukhuphuke intokazi mzala, ngicela nithephe i-screen bomzala, ngicela nithephe i-screen. Siyazicelela bomzala. Ngicela nithephe i-screen mzala, ngishoda ngentokazi eyodwa ezithembayo. Hawu mzala, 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 mzala. Hhayi mzala uyangisabothasha mzala. Sebeyasaba mzala bashaya igwababa. Kade bethi amantombazane awaphume. Alright. Sawubona Nhlanhla. Hello. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila, ngicela igama nesibongo nendawo ohlala kuyona. Nhlanhla.